Kubingelele mphinde ngomukele mbukelo umthando umculo maskandi lapha kwi-channel esikwenzela khona ke indaba ezifika ngaso ke esikhathi. Ubaba ke omdala ke oyinhloko yomuzi ukhala ke ngenkulumo yakhe lapha ke umhlaka-1 ke ongumlandeli wakhe ke uKhuzani ke umfokapongose ngendlela ke akhulume ngakhona ke uma ke ebhekise inkulumo yakhe komunye ke umlandeli kaMthandeni ke ngenxa ke yokushona lapha ke ukulimala ke kwakhe lapha ke uDubula ke owaziwa lapha ke enkundleni zoTikTok. Mbukeli ke awuyizole ke nangu ke umkhulu ke omdala noma ke ubaba ke omdala ke ebeka amazwi akhe awabhekise kuyena lapha ke yena ke umhlaka-1 ke ongumshayeli wamatekisi futhi ke ongumlandeli ke oqavile wakhe ke lapha ke uKhuzani ke umfokapongose. Indaba ke sibeka lapho okwamanje. Siyabonga. Uthi angibuze la wensizwa zakithi ngiyayibuzela nje abantu abasha akhonto engayi-understand lapha ngathi ikhulunywa umhlaka-1 ibhekise kumyeza. Uthi nithi kwenze njani ngoDubula ke netshisele kaDubula bese ebuya ebhekisa kumyeza ethi imali akanayo futhi baxhaswe umasipala iBig 5 into efana lezo ukuthi bezovota. Angikwazi ukuthi lokho ku-wrong ngani futhi yena kumthinta kuphi bese buye ethi myeza nizofa uma nihamba nikhuluma yena mayekhuluma ukhuluma into akayaziyo. Angisazi ke manje ukuthi hlanganaphi uDubula lo oqeda ukulinyazwa ingane yomunye umuntu ilinyazwa abantu abangaziwa bese ethi yena ukhuluma into akayaziyo. Uyihlanganisa kanjani umhlaka-1 indaba yokufa komuntu bese ethi mayeqeda ukuhlanganisa nje kanjalo bese efaka noKhuzani bese ethi bazofa futhi omyeza uma bethengwa ngemali. uKhuzani akasona isihlama sakhe. Yini engakesho umhlaka-1 ukuthi wemyeza lokho okushoyo kuKhuzani ukuthi nokuthi uKhuzani uyabulala ngoba noDubula usefile nje ubulewe ukuthi udelela uKhuzani. Uyihlanganisa phi lento oyihlanganisayo? Nothi niyakhuluma ngelinye ilanga ngakho ngoba mhlawumbe uDubula engenabo abafowabo aba-strong bekumele bafune wena umhlaba wonke beze bekuthole wena. Uyikhuluma kanjani lento oyikhulumayo? Ngokusapota uKhuzani usungaze ufuna ukubeka impilo yakho nawe engcupheni ukuthi abantu abafayo wena uma ukhuluma into usuke uyazi. Ithini le nkulumo yakho? Kusho ukuthi uthini? Uzobulawa yini umyeza? Uzobulawa ukuthi uKhuzani phela ungumuntu wakwaMpungose unemali siyamazi kodwa hayi ukuthi kufanele kungakhulunywa ngaye kukhulume yena kuphela ngoba abantu bazodutshulwa. Hayi kwahleni bakwethu nonke niyakhuluma nje, hayi ukuthi bekhuluma uDubula kuphela kukhuluma omyeza kuphela nonke niyakhuluma. Nina qala shonini nje ukuthi seniqalile ke laba abakhulumela uMthandeni niyabadubula. Cacisani kanjalo nje emhlabeni izwe lazi ukuthi abalandeli bakaMthandeni aba-strong niyabadubula. Kuhlale futhi nalokho okwazi ukuthi nina vele abalandeli bakaMthandeni seniyabadubula. Ungakhulumi nomsangano okhulumayo. Umsangano phela abantu umuntu efile ngapha uthi kwetshiswe udaba lukaLokhuzana. Wena into ohlala oyikhulumayo njalo wena usukusuyazi. Yiphi ade uyazi? Yipho ke wayikhuluma utheni? Uke wakhuza uDubula uthi engaqhubeki nokukhuluma uzofa? Utheni? Umfakela uDubula kule ndaba. Umyeza yena uzobulawa yini? Ingoba nakho bayavota. Shuthi kumele konke into nje yenzeke ngani? Shuthi kumele kube uKhuzani yonke into mangabe kungenjalo kuzofa abantu? Hayi ake nisiyekeni bakwethu. Mangabe ukuthi kumele kubhubhe izwa libhubhe phela. Akayisebenzise naye kodwa uyogcina efile naye. Naye ke lo Khuzani uyogcina efile makuwukuthi abantu abakhulumayo ngaye. uKhuzani wanqamla unyaka ngonyaka ophelile ngokungekho emthethweni. Abazokuyeka abantu ukukhuluma iqiniso. Zonke lezi inkinga elandela uKhuzani izingonyaka ophelile. Nathula nangamtshela iqiniso lokho kwenzakala akumelanga ngabe siyakwenza. Nameseka namvotela kodwa ayobeganga. Zonke lezi inkinga ngakhala iginqe efake emanzini kodwa kusalayo unyaka ophelile. Iwona omdalele zonke lezi inkinga. Ungumculo omkhulu kabi futhi ohlonishwayo emhlabeni. Kodwa manje engehlisa kuze ebizwe ngomhawu. Umhawu uqala ekuthenini watiktela njengoma yakhe ispace singekho wayitiktela nje ngonyaka ophelile engaziwa na umuntu. Yaqeda kwaunqanyulwa ngonyaka ngoba yena azi ukuthi uzovula kuziphi indawo. Hayi manje mangabe nase kufeni kwabantu sekuzoba ukuthi make kwakhulunywa ngaye kuyafiwa kasona isihlama sabantu yena. Hayi
Asitsheleni mangabe ukuthi siyaxolisa ke sonke mangabe kuya ngokuthi kanti masike sakhuluma ngento errong eyenziwa ukhuzane kumele abantu bedutshulwe befe. Siyaxolisa bakwethu ningasibulalela ubala, siyaxolisa.